Kunenkosi yamakadiki izezweni sayo. Ibese siba nesivakashi senkosi uBhali eqhamuke e-Eastern Cape emampondweni. Ebese kuba khona inkosi yasemthandeni ephezulu kamaphumulo la ikhona. Kuphoqeleke njengoba ngifika late kangaka esontweni abagcotshwa, kuphoqeleke ukuthi ngikushaya isalute emakhosini nje ngicela ukunishiya ngoba nangu umsebenzi usilindile laphaya kabhoda. Amen. Ngisho ukuthi ngishiya amakhosi ezweni lakithi nawo eze ngobuhle nangomsebenzi kaNkulunkulu ngenxa yothando lokuthi asihlanganeni njengabangcwele, njengamanazaretha awodwa onyazi lwezulu. Amen. Zikhonzi ezinhle zenkosi angeke ngisadonsa kakhulu, bebenothando bethe bangilandele ziningi kakhulu iy'moto ebede zize. Kwadla ukuthi inkonzo zaqhubeka. Inkonzo yasekuseni ngicabanga ukuthi iphele ngo-12:15. Ngo-12:15 izongena manje ngo-2. Yaseyilindile ngicabanga ukoshawu 5 idonsile ngoba zidla ukudla kwasezulwini. Ayibongo. Ukhanda umuntu ekhandelwa ingane. Nathi-ke inkonzo yethu sidonsile. Noshukela-ke bakhona ngithi. Kunjalo bomanga, ushukela bakhona. Ngifuna ukuthi kube khona ukuthiba ushukela. Kodwa ngeke ngishiye nginganikezanga izwi. Noshizo elilodwa nje kuphela. Ake ngifundele incwadi ka-Exodus 35 nayazi. Ungifundele uverse 3:10. Exodus 35. Sifunde uverse 3. Fundela wona nje kuphela. Bese siyibamba. Ningawubasi umlilo ezindlini zenu. Ningabasi umlilo ezindlini zenu. Ngosuku lweSabatha. Ngosuku lweSabatha. Ngiyabonga babeningi. Angithi asubasanga umlilo nto. Kunjalo nje. Ngenye imini ngolunye usuku kusemhlanganweni wase kusuka omunye uzakwethu umfundisi. uLwesihlanu wayesehambe enkosini. Wathi baba ngizocela ukugoduka ngihambe ngekhaya. Behlele emhlanganweni. Wathi kodwa nginothando nomuzwa ukuthi angigodwe ngekhaya. Ithi inkosi mfundisi uzohamba kanjani uye ekhaya ngoba kungena iSabatha ntambama. Sekungena umkhosi omkhulu weSabatha. Uzogoduka kanjani uye ekhaya? Uthi baba inhliziyo yami ayikho lapha kodwa inhliziyo yami isekhaya. Ngizizwa inhliziyo yami isekhaya. Mhlawumbe njengoba uhleli la ngiyacabanga nje imbuzi zakho. Iy'nkomo zami zaphuzile amanzi. Ukhona ngesidumbu kodwa inhliziyo ayikho. Uthi-ke lo mfundisi baba ngiyacela ungikhulule ngihambe ngiye ekhaya ngoba inhliziyo yami ngiyayizwa ukuthi isekhaya. Ithi-ke inkosi kulungile hamba ugoduke ekhaya kodwa kusasibuye. Wayesehamba. Wagoduka ekhaya wafika ekhaya sekuhlwile ngoLwesihlanu. Uma efika ekhaya sekuhlwile ngoLwesihlanu enkokhozi wafica amakhosikazi akhe ehleli ndawonye namakhosikazi eganiwe namakhosikazi amathathu. Ayihleli ndawonye lamakhosikazi endlini ayilukana enye yayixoxa nenye bencokola kukuhle ehleka lamakhosikazi kukuhle ekhaya kubaswa ingomane yomlilo omkhulu omngaka ntambama ngeSabatha. Endlini kaRawonde. Hlela amakhosikazi anakile kuhle kuona kunankinga kuyancokolwa kukunjana kuhleli iSabatha ntambama selingenile iSabatha umlilo ingomane emkhulu basingaka. Mayefika umfundisi ekhaya ibuka leso simangaliso wadinwa kakhulu inhliziyo yakhe wagijima landa amanzi waqulela lapha amanzi waqulela ishebo waqulela yonke into ekhaya kwaba khona ingxabano yomsindo omkhulu ekhaya ngoba edinwa ukuthi kuphulwa iSabatha. Ngiyalazi kambe iSabatha eqhaza kahle noma iqala nini makhola. Wafanele silungisane kahle. Ngoba khona indaba engizwayo enhla. Uthi waqala ngo-6 liphela ngo-6.
namhla kudala izulu lomhlaba kambe lalikhona iwashi Hlobo. lalingekho iwashi ngakho kusho ukuthi u-6 to 6 awukho ngoba mhla kudala izulu lomhlaba lalingekho iwashi kodwa iwashi into ka-1867 or 65 ngesikhathi sama-congress of Vienna bese kwakhiwa iwashi ngaleso sikhathi into entsha nje yabelungu. Uma edinwa umfundisi lesi simo wathela yonke into wachitha yonke into phakathi kwekhaya idemelayisa ngoba sekuphula indaba enkulu kwaphula isabatha kalalwa kwavuka ngakusasa kwayensini naye wavuka ngakusasa waphinda lapho umhlangano wawukhona khona uma elele ebusuku waba nesibonakaliso kumbe waba nephupho elabakhona kuye uma elele ebusuku uthi umfundisi elele ebusuku wayibona kunento ephumayo kuye kwaphuma kuye inyoni uthi kunenyoni yaphuma lapha esifubeni kuye uthi esigijima lenyoni uthi wathi wayibamba lenyoni wejaha uthi wayijaha lenyoni ethi eyibambe ifica lenyoni wangayifica lenyoni hamba yaze awusikela lenyoni wayisephaphama uma ifika ngakusasa emzini engcwele phambi kwenkosi enkulu yaseSiphameni uyakuye uyobika enkosini baba sengibuyile emhlanganweni ithi inkosi uhambe kanjani uthi baba ngihambe kahle kodwa ngibe nesibonakaliso nephupho elingabanga lihle engalazi ukuthi lichaza ukuthini libe njani iphupho lokuyiphupho lini uthi ngithema ngilele ebusuku ngabona inyoni iphuma lapha esifubeni kimi ngathi ngiyayijaha ngiyayibamba ngahluleka kuyibamba lenyoni ithi inkosi hene bekumngcwele bakho bekumngcwele kuphumile bahamba kuwumntwana okukholwa kasekho kuwe uma ngiwuwe bekuzothatha ingubo zami zesonto ngiyigoqe ngihlale phansi ngaphinde ngikholwe uyathanda abantwana abazi abazisola bayisolayo ugijima ijaha bekukholwa lobungcwele bakho phambili kuwe sicishile emlilo emakhaya kodwa inhliziyo zethu ziyavutha kodwa imlilo ayicishile ngaphakathi kuthina zihamba nayo ngabe lokukholwa kusekhona kuwe noma lo mntwana usekhona kuwe bekade ethethe umfundisi elwa lamakhosikazi akhe eshukuka enhlizweni yakhe lokukholwa lento kuye lo mntwana kuye waphuma ngaleso sikhathi wahamba uthi uShembe ngabe ngigoqe ingubo yami ngihlala phansi kuwe ngoba into engizobe sengiyisebenzela yikho ungaba khona la endlini kanti inhliziyo yakho inomlilo ovuthayo lo ucishiwe ngesobatha angikhulumi ngomlilo wasemhlabeni ocishwayo kodwa ngikhuluma ngenhliziyo yakho uthi uyaphana umlilo kuwe babhubha nabantu nasonto kexetshanwa indaba inawe kodwa uyakholwa umlilo osenhliziyweni yakho uyawudluka nini cishile kodwa ucishile umlilo uyasha kuwe uyabhuda malanga bomlilo uyasha umlilo phakathi kwenhliziyo yakho hayi izikhonzo ezinhle zenkosi bengithi asikhulekele inhliziyo zethu zibe ngamakholwa
ngamakholwa. Isabatha liphela ekushoneni kwenhlamvu yelanga lingena ekushoneni kwenhlamvu yelanga. Amen. Alikho isabatha lesikhathi. Leli kaShembe alinaso isikhathi ukuthi liqala ngesikhathini phela isikhathi naso. Kodwa indaba enkulu engifisa ukuthi siyilungise umlilo esiwucishayo. Ake kucishe bakithi nakuwena Lord. Inhliziyo yakho ayivumi. Ngifike lapha KWANYUSWA. Angiyiphathelanga lapha KWANYUSWA. Abantu banokuthi hayi umfundisi lo wasemangangeni wagcotshelwa le emangangeni. Akayena umfundisi wethu ngoba wasemangangeni futhi wakhe emangangeni. Kuleli bandla sike saphathwa umfundisi uPlaji wase-PE ePort Elizabeth, esuka ngePort Elizabeth azaphatha ithimela eThekwini. Asinaye umfundisi wesigodi noma wenkosi. Ngiyangizwa amakholwa. Amukho umfundisi wenkosi. Yabona mase la KWANYUSWA ngifuna umfundisi wenu. Lobe sengiqala uba ndihlobukile. Sifuna umfundisi wethu wamanyuswa. Ayikho lonto kuleli bandla. Ngiyangizwa amakholwa. iClermont iseningizimu. iClermont iseningizimu iphethwe yimi ngumfundisi waseningizimu. Kodwa iClermont akusiyona yaseningizimu ngokwedemarcation yobukhosi. Iyasemaqadini. Yiko manginenkinga eClermont ngibiza ikati lizokhuluma indaba yaseClermont njengenkosi yaseClermont. Kodwa iClermont isemampondweni. Ngiyangizwa ukuthi ngithini? Ngoba akusebenzi idemarcation yamakhosi ngokwabuNazaretha. Idemarcation yamakhosi ayisebenzi ngobuNazaretha. Ninami sontweni. Ikati elangale ngaphesheya kumfula lini liyibhodwe. Kodwa liphethe eningi. Ayoni support na. Yabo. Mabeka safuna ukukhuluma esontweni lethu mangishushe imbhobo. Mhlawumbe ngeke nabona inkonzo lapho mangiphethe inkonzo mina ngishushe imbhobo. Iyona ndlela yakhona. Sayijwayele. Ngakho ke ngisho ukuthi lapha KWANYUSWA angiyisikelanga. Ngifike kanjani KWANYUSWA? Ngigcotshwe ngo-1999. Ngigcotshelwe ukufundisa. Nami khona bengazalwa la. Laba ngithuka kakhulu nasey'nkundleni zokuxhumana babengazalwa. Kodwa ngigcotshwe ngo-1999. Ngiyacabanga ukuthi ngihlanganisa iminyaka mangaki? 23. Bese 23 years manje kumfundisi. Angikhulumi ngokugcotshwa kangale kubufundisi. 23 years ngingumfundisi waleli sonto o-20 Jocwana. Nikhona bangcwele. I'm very experienced mfundisi. So mncane impilo iminyaka esenihlanganisa 25 years. Ngisho ukuthi ke asiphathane kahle nanto engizobisho. Asiphathane kahle njengamakholwa sibe ngamakholwa. Asingangena endabeni zezizwe. Nangizwe nje. Asangeni endabeni zezizwe namakhosi zezimpi zawo nembango yawo asingeni thina njengamakholwa. Thina sinesihlalo esisodwa sesibhekile. Yisiphi isihlalo thina sesibhekile? Esonyazi lwezulu ayibonge inkosi. Uma lusentabazwe ilasikhala khona. Ayongozi. Uma lutluza kabhoda ilaso yakhona. Amen. Injalo nje indaba yethu. Hamba nonyazi. Yonke asingangeni ukuthi ngeke ngiye lapha ngoba inkosi ethile noma lapha ngene lapha. Noma kunombango noma kunjani ngene embangweni ngoba singamakholwa. Okunye ngibengithi ke angingenele lapha. Kodwa bese seTafelkop inkosi uThixo ithi mfundisi
kusukela emfuleni umngeni ungcolose kusho uthingo lenkosazana uNkulunkulu wethu uyosuka phansi kumfula umngeni ukhuphule njalo udonse ngangitshalo uthingo lathi ngofika esikhelekehleni ngikhuphe ngesikhelekehle ngathi umfulo lapha ngethuzana kuthiwa lapha phansi esikhelekehleni ngidonsa khona ngihlukane nomfundisi ungubane lapha phesheya wangale emkhambathini ngikhuphuke njalo nginqamule phakathi yamaseli ngiyoshona ngale mophela ngishone ngale ila ngiphethe khona kumfundisi wakhona ayibonga Nkosi nalapha la ngiguqa khona nikhona makhola kumfundisi wakhona angiyicubanga angiyiphanga nginomsebenzi omningi kabi kaNkulunkulu kodwa uNkulunkulu angipha mina ukuthi ngizoba umfundisi indoda ehlakaniphile yayihlakaniphile leya ndoda engasekho eyayikhona eyathi mayikuthola lokukhuluma enkosini kwaku umshumayeli uNtuli wasezivele owacabangisa ukuthi no lesibusisa sisimukele esisipho uNkulunkulu laqoqa bakhona lapha ababekhona ngesikhathi la KWANYUSWA namaphethelo awu onke bathi asimbize umfundisi bangibiza kwakuyisabatha bangihlabisa embuzi enkulu engaka kahlatshwa lembuzi enkulu engaka ngalapha sekhona bakhona ayinezimpondo ezinde ithe inkulu ingaka imbuzi engahlatshwe yona bathi benginikeza umjivo oblue ekhaya onomnyama la onesifungo sokufundisa wathi uma uza KWANYUSWA wofaka lo mjiva nekhona nengubo yokufundisa ehloniphisa akulona ijazi khona elinye igama lejazi engafuni ukuyisho lesontweni akulona ijazi hlala kwayi ijazi cha ngiligqoka leli lapha ekhaya mangabe indodakazi yami ilotsholo umkhwenyana ngithanda ithi ijazi alethu ijazi lo umjiva wesonto amen akujikilinganisa nonyazi lo umjiva wani wesonto kodwa umkhwenyana mayilobola ngithanda ithini ijazi angeke ngithi umkhwenyana lethi imjiva cha alethi ijazi sokunomehluko phakathi kwejazi nomjiva yiwo ngithi-ke umjiva wami wesonto banginikeza wona umjiva wesonto ngale omuhle ngendlela esimanga kuyekile angawufaka lento ufuna ukufaka ngawuyeka kodwa ngakhumbula ukuthi intsha isimane nje iyangisurprise yanginikeza umusha qeke njengoba nampela ngimusha ayibonga Nkosi banginikezile intsha yakhona lapha cha ngiyathokoza kakhulu yiyo ngithe ngeke ngiliphuthe usuku lanamhlanje ngizolalela inkonzo yabasha uma bebize indumezulu engaka bebize uNkulunkulu uma bebize nina babize uNkulunkulu ngakho kufanele nami ngizoyixhumanisa noNkulunkulu angisho ke futhi ngikusho ungakuhlonisi ukuthi kulelizwe bebekhona abafundisi abadala ekade beshumayela khona obaba umfundisi uMabaso bebeshumayela kodwa bengabeliwe ezulwini ukuthi bezophatha lapha kodwa bebeshumayela obaba umfundisi uGcwensa abafundisi abadala abakithi ngiyabahlonipha bayashumayela bebeshumayela ngisho uyise wakhe umfundisi beshumayela inkalo zonke lezi amukho bathi ngashumayela umhlaba wonke amen nathi mampondweni wasiqa kuthiwa washumayela nakaZulu emadaka ngisawushumayela ngingathatha ibandla lalapha kithi ngiliphethe lapha mangangeni sawushumayela emadaka kwaphenduka abantu abawu10 ngashiya ibandla kodwa ngeke ngithi ngiphethe emadaka ngoba ngashumayela khona abantu baphendulwa yimini khona umfundisi ogcotshela ukushumayela uphatha laba bantu nikhona bangcwele nani-ke la nishuyayeziwe obaba umfundisi abangaphambili nabangaphambili kodwa ma kulesi siqu sesithi siqu manje sekubani ophethe ngumfundisi siyahloniphana bese siyahlehlela uyahlehlela umfundisi wakhona adedele lo osuke sekhona ngiyangizwa inkinga bese phethe ubaba umfundisi umkhize enhlanhleni esuke amaqhonqo phezulu ehle nawo inamba 9 yonke libiphethe ubaba umfundisi umkhize izizoshaya la phansi ePinetown kuphethe umfundisi umkhize omdala uhamba isikhathi kwase kugcotshwa umfundisi ubaba ungubani ngithi nemazi umfundisi ungubani wahlehle ubaba umkhize kwathatha umfundisi ungubani awu wasiphatha umfundisi ungubani wagcotshwa umfundisi Umvubu wahlehle ubaba ungubani wathatha umfundisi Umvubu nikhona abakhona injalo nje lento eyihluphi
Hayi ukuthi ngoba wagcotshwa-ke sekoba wena uwe koze kubhubhe nomshembe sefaka abagcotshwa sewona. Hayi, angisakholwa phela mongizalo. Akulona ifa leli. Noma sengifile kuphatha iy'ngane zami hayi. Yisonto leli. Amen. Sesontweni. Asixabene nobaba umfundisi uCwentsa sizwana kakhulu. Nebhodo siyazwana. Asinankinga. Niyangizwa makholo? Ngiyamhlonipha umfundisi uCwentsa, umfundisi omdala. Hlonipha. Kodwa kwangiphatha kabi ngelinye ilanga. Lokhu engizokusho. Kunesiguqo esingale. Bafika abantwana bakhona bathi baba sicela ukuthi usibusisele lesi siguqo. Nalapha ekhaya ngizokwenza njalo. Bafika abantwana ngale bathi bacela ngibabusele isiguqo. Cha, ngase ngiya enkosini. Ngiyocela igama. Banginikeza umnikelo wabo ukuthi ngifike ngicela igama, bacelela igama. Ngaya kubaba. Ngafika baba ngabikela ubaba walikhipha igama. Wangitshela wathi bofika ubatshela ukuthi ngithe igama lakhona isekutheni. Oh, ngithe mangiphuma nje lapho ngabe ngabona umfundisi uNgidi. Baba umfundisi uNgidi ade ngobeka isiguqo esikhona KWANYUSWA. Sengiphuma kubaba, ubaba usesibusisile wathi cha asiyogcotshwa lesi siguqo. Baba umfundisi ave ngajabula njengesiniya, umfundisi wami omdala lowo. Ngajabula masube khona. Thina bafuna asinalo leli politiki. Umfundisi ngiyakuthanda ukuthi ube khona. Athi umfundisi manje usunquma usuku ungitshele ngoba khona. Awu ngibonge. Ngibona ubaba umfundisi Mazibuko. Umfundisi Mazibuko yena wakhe noma wayakhe ngoba msekho emhlabeni ukamakhutha. Baba umfundisi Mazibuko ngicela isiguqo ukuthi sobusiswa KWANYUSWA. Athi manje uyakhona ungitshela usuku. Ake ngababuza abantwana ilokhu usuke singafika ngalo sobusisa tempeli balinquma bona. Sahamba sayolubusisa leli tempeli ngale phansi KWANYUSWA. Saligcoba nje sabefundisi bathathu. 3 abafundisi. Sakhipha igama saqeda sawenza wonke umsebenzi kaShembe banikele ukubonga imali yokunikela ukubonga saqeda sahamba saya enkosini sawubonga baba sigcobile itempeli nasi inkomo zikababa babongile abantwana kaphuma isibusiso. Nikhona makhona? Amen. Kuyiqeqeqeqi. Shaya u10 umuntu. Lela tempeli alisabusisiwe. Baphindela kubaba umfundisi uCwentsa bayocela umfundisi uCwentsa ukuthi akabakhonzele igama. Liphinde liyobusiswa ngoba basamfuna umvubu. Abasaphethe umvubu bona sebephethe umfundisi uCwentsa. Badlala ngomfundisi. Bamnikeza imali wahamba waya kubaba ocela elinye igama. Laphinda futhi la ugcotshwa futhi. Nginovalo. Ningitshela abanikazi balo ukuthi nginovalo. Nginovalo. Lokuthi abantu abaphenduka khona nababhalwayo babhalwa kuliphi igama. Elokuqala noma lesibili. Kuyiphi ingilosi? Eyokuqala noma waphuma isibani somphefumulo. Waphuma umphefumulo, wathengwa umphefumulo wokubusa leso silathembele. Owenza leya nto ngiyafisa ukuthi kufanele ahambe oyilungisa ngomhla uphela ngoba izoma phambi kwakhe. Ungasaphuma umphefumulo. Owenza leya nto uSikazi akathelwa ngenyongo ezimbili. Naleli tempeli alikwazi ukugcotshwa ngenyongo ezimbili. Ngiyaluleka ngoba ngisekhona ngisaphila futhi nobaba uCwentsa usekhona. Mhlawumbe leli cala lingathethwa ezweni. Ayosho ukuthi labefundisi abathathu lo msebenzi abawenza belawuliwe bethunywe inkosi yasePhakameni wabeya ngani. Wayesebona ukuthi ngcono athathe umfundisi uCwentsa azomfaka kulolu dako. Ngiyadabuka ngalabantwana abasonda lapha. Ngidabuke nje moyeni wami. Ngikusho nje ngoba ngiyithanda, ngisho njalo ngiqala ukukhuluma ngiyangithanda. Ngiyadabuka ngabo ngoba
imhla kuphela bafethu yes. Noma kumuntu nomuntu. Asilungisenike. Musani ukuxova futhi abafundisi. Nikhona bangcwele? Musani usixova. Siyazwana, right, siyaphilelana. Uma nginemicimbi ngapha ngiyamema umfowethu ugcwele ukuthi umfowethu wona. Uma nginemicimbi phesheya uyangimema athi vuthelane kunento. Ngiyakhumbula sisevuthelane ngomunye unyaka. Engimemile umfundisi. Kwakunabafundisi abadala umngoma ezulu. Ngagcotshwa ngaleso sikhathi wena ungakholwa usikhathi. Mina ngangikholwa sengigcotshiwe futhi kumfundisi. Yeah. Angimema la phesheya. Bamnandi usindawonye. Ningasixovi bangcwele. Amen. Yiloko ngicela umoya wokuthula kanyuswa. Sihambe sivangeli njengoba silambisa sike saba nomkhokheli simanga lesemkhokheli ishikishiki samkhokhelo kantaka, mkhokhelo umdala. Amen. Ngangaba nesishikishiki sikamkhokheli. Inhliziyo yami kulezi intaba imane ikhumbulene amasisi nje. Agcwala amakholwa awabize umkhokheli agcwale ithafa lonke nentaba yonke ithempeli ligcwale lithi phamathe fika mfundisi siphethe uwe. Abaneyingomanyana babeyicule ezazimnandi. Bethi umvubu ngazi unjani umvubu. Kube mnandi kujayive kube kuhle esontweni. Kwathi engena idimoni. Langena idimoni. Langena ey'nganeni. Angazi idimoni ingena ey'nganeni. Wajika, wathi qeqeqe. Waphela konke lo. Hhayi-ke, okwasezweni. Engicela ubakhokheli. Njengoba nginibona nebahle bamba kanjeka nje. Athi kamshanami, ngimenye umshanami ngale ehlabe inkomo lapha kumnandi. Ngathi ngiyafika ukubona u14 ziwubambile imanzi. Ubambile abakhokheli inguhluzela. Ngathi mina uyayinhlela into man. Hey man ngashuthi wami u14 ngene khona. Ngabe ngikhuhluzele kanye nawe. Yayinto. Akube njalo bangcwele. Asithandane lento efuna ushembe. Amen. Ilo ndaba engiyithandayo. Nimemane emakholo nihlangane sibe u23 besonza ndawonye la. Ngihamba ngiyaphezulu lapha u23 wonke kuduma isigubhu esodwa lapha phezulu. Ngifike ngize ku23 ngoba ngihlayisa ukuthi 23 mina ayibo nkosi. Amen. Cha ubabukhulu ngabe mkhulu. 23 sifike lapha zobamba u23 zididiyelwe zonke. Sishumayela uShembe oyedwa nevangeli lodwa. Amen. Ubani lo faka inhlukano? Lona uthi asizwani. Asibe nedimoni longazwani. Amen. Niyeza bangcwele. Amen. Ngoba into nginihlebele enhle. Enginiphathele yona. Nayi into engiphathele yona. Ukuthi ngithanda unyazi duze la futhi libuye. Amen. Amen. Ngenihlebela leyo ndaba. Kodwa lo sifica singazwani. Hayi. Sizokwenza kanjani ukuthi unyazi luze masingazwani? Manje fanele sizwane kuzokhona unyazi maluza lize imphefumulo. uNkulunkulu umhle kabi lwasekuphakameni umprofeti wasezulwini ngoba uprofeti imphefumulo. Uma imphefumulo ingahlangena kayi lapha. Ujike endleleni abuyele emuva athi hayi akulingene thina basemazulwini. Asithi masibhekwe sibuke ezulwini kuthi eyiPine Town madoda is number 1. Amen. Kuthi omunye siya kanjani sibe yiPine Town ngoba thina siwubhoda. Asilungise futhi nale. Phela iPine Town senze ukuthi sihlangane. Ngeke sihlangane sonke sibe ibhande lodwa. Sonke nje basilapha enkantolo yethu zePine Town angithi. Amen. Inkantolo yethu enkulu zePine Town. Apha msando nje naye enkantolo manje. Bo. Othi hayi ngingakhela kodwa imkantolo manje ePine Town. So umuntu wakanyuswa idolobha lakhe elikhulu ePine Town nenkantolo yakhe ePine Town. Umuntu wakangcolosi indaba yakhe yasePine Town. Umuntu osemangangeni indaba yakhe yasePine Town. Umuntu oseChasworth indaba yakhe yasePine Town. Nene ngizwa bakumakholo. So yiko ke sikhomba sithi iPine Town Circuit
sihlanisa zonke iminxa yonke indawo siyibize ngedolobha elilodwa. So ngeke manje sibe ubhoda nje. Bhoda nje. Sibe bhoda sonke. I-Pinetown Secretary wona onke lamakhosi. Ngithatha la ebandleni asidemarcate ngwamakhosi. La i-Pinetown yakhona wona wonke lamakhosi bese siba ngaphansi kwesiyinga esodwa sithi Pinetown. So uma sibizwa nge-Pinetown, musana ukuthi thina siwubhoda. Hayi thina samangcolosi, ungcolosi. Nongcolosi kodwa inkantolo yini? I-Pinetown. Yani e-Pinetown. Nongcolosi yani e-Pinetown, umani unyusi yani e-Pinetown. Amen. Ya sidibane e-Pinetown zonke. Ebese sabelana imisebenzi kaNkulunkulu. Sisizane ngokuza kaNkulunkulu. Ngoba mawuhlukanisa uzokwenza inkinga. Uzokwenza inkinga mawuhlukanisa. Thina siyalele ukuthi masisebenza. Sisebenza. Yabona eningizimu. Angifuni ukukhuluma nje kahle lokho. Ezulwini kuona yonke imisebenzi kaNkulunkulu abaphethe ifleke eliphezulu nelihamba phambili iningizimu amampondo angeyikhanye kwa impondo. Amen. Yona ephethe ifleke elikhulu iningizimu. Idala yini iningizimu ihambe phambili? Ngiyasikela ke. Yingoba ihlangene. Isebenza ngokuhlanganyela. Umuntu akasebenzi kayeJohana. Ngangikhona kumfundisi ngo-2010. Laba nomhlangano ezinhle esiphingo. La kunabagcotshwa bonke kusukela ngomngeni kuze koshaya imthatha. Sathatha isinqumo esithi uma ubaba inkosi yamaNazaretha ithi ngebhobhoyi. La ningazi khona. Le emapondweni. Ithi ngemapondweni. Ngisho umuntu ola kufanele anikele ukuze khona umsebenzi kababa osebhobhoyi uzohamba kahle. Unity. Ubunye. Angiphumileke nami. Mawuthi mina ngubhoda, usho ukuthi wena uyaphuma ukuthi usizwe ube yiNazaretha kanye na wonke lamaNazaretha. Ngoba mawusuma kanjalo wonke umuntu ohlehla athi hayi akaqhubeka ubhoda ke sofisa sigoqe izandla sifuna ukubona. Uyoshaya flop angasuka umphansi sikubuke helele. Ezulwini likhona ukuthi kwenzakalani la? Ike Blankot unyazi lobuza ngempela iphi iningizimu. Size ke sesiyiningizimu sithi kwenzakalani? Hayi kunje sithi hayi baba kaphinde emuva akangezi baba ngoba akakalungi la. Ngoba kuze ubaba make sure ukuthi 300,000 khona. 300,000 and above. Ngintshela minimum. Ningizwile amakholo. Mawufuna unyazi 300,000 and above. We can talk. Una 300,000 we can talk. Uma ungenawo hlika mfowethu ushone phansi. Sokulekelela. Ningizwile? Sizokulekelela. Kodwa into efunakalayo ukuthi sibambane sibe munye. Sibe nawo lo mnikelo noma sikwazi ukuqoqa umnikelo. Yilelo lizwi ebethi kunalo. Bangcwele behle enkosini. Inkonzo ethu sidonsele kade kakhulu neyimisebenzi sazoba khona. Kodwa into engicizelayo bunye. Leyo nje phela engibhala ngayo inkonzo. Ngizocela ukuthi ngowentsha banginikezile ukuthi cha sizocela uNkosana inhlayisuthi ezosivalela uNkosi Somi bathe bazozivalela ngengoma ka166. Inkonzo yentsha le ilawulwa yintsha bacelile ukuthi sicele uNkosi asibuyisele enkosini ngale ngoma ka166. Inkosi ayibusise amazwi onke sesiwazwile. Amen. Inkosi ayibusise ukuphama kwabangcwele. Inazwi lakho